Hey, Nangalumzus, welcome to Diaza TV, another episode of Young Jolel Lamtanam. Another day, another banger, another dollar. Bafo? So you must start ngempahla. Indlela akayiqala ngayo manje yayithi segazini. Hayi congratulations. Ukujwayele nje. Ukujwayele. Ngiyakuzwa bafowethu. Kusayibona odokotela bothando. Ithi uyazi. Dr. Love. Dr. Love bafowethu. Siqala ngokubonga oqala bafowethu support enisipha yona. Siyabona ama numbers ayakhula, ama subscribers ayakhula. Niqhubeke nje bafowethu ni-share, ni-like, ni-comment. Uvo lwenu lubaluleke kakhulu. Yilo lisipushayo, yilo lisipushayo. Guys siyabonga kakhulu bafethu ama uthando ama subscribers ayakhula siku 119k. Guys soon social 130, 40, 50, 200 kancane 300, 500 million baba. Yini million? Hey. Niba ngaka. Awu bafethu. Nalento nje ukuthi ke bafethu. Yini million? Yini million evusi. Awu. Anisikombiseni ukuthi anything is possible. Awu yini million le? Nisikhombise nje ukuthi cha yazi emhlabeni nje abantu bengavele besurprise nje. Sithi nje million. Awucabanga. Cha bafethu namhlanje size ngawe uyangijolela. Osesabo 2 bahle Nkosi yami labosisi. I wonder ukuthi ubani leli qhawe leli elidlala kalabo sisi nami sengijaha ukumbona like ngijaha ukumbona ngempela ukuthi lesibindi lesimpela kanazo usithatha uyazi kube mina ngilo bhudi lento bengayilungisa ngiyithathele nje ngawo oyedwa noma mhlambe bobabili ngithatha yedwa yathi lento yebenza errong ngithatha ka2 wathatha one urelax why uthatha 2 bese njani ke ngalo munye ufunani umqaleleni lo munye inhlangano phela bese kubukana amehlo cha sengiyayibuzela nje mina ungambuka emehlweni lento yokubuka emehlweni iyo lenkinga ngambuka emehlweni abuka abantu emehlweni no it's fine siphiza labo sisi sizwe ukuthi bakhala ngani bayasizeka yini sizame lokho esinakho siyophetha ama-ayina lawo efuba ukuvusa abantu kuyikhomba siyaphapha Jehova ngoba sizokuvusa kuyikhomba nje manje baku-ICU i-relationship yabo ise-ICU base-ICU ise-ICU iyatekateka bosisi bami ngiyacela nje nizwakale nizazise uthi ngobani ngizazise omunye engene ngale oza lapha wena yes sanibonani Sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani? Sikhona. Cha naze nabahle. Siyabonga. Lo enizwe ngaye la unehlo lokukhetha uyakwazi ukukhetha. Muhle. Angaze nina vele senenkinga zenu kodwa nje mina ngiyamncoma ukuthi cha uyakhetha shame. Siyabonga ukuthi nisibhalele iSidiaza TV, uVusi Manqalelo, uMusa Manqalelo, uChris Loya, uShuthayo. Thina ngabe mhlawumbe sinoba la? Mina noSipho. Nosipho. Yeah. Oh, okay. My sister? Usnethemba. Snethemba. Snethemba ithemba lika bafu. Sorry ngiyadlala. Okay. Guys ngicela nje nisichazele ukuthi ngabe siyazi ukuthi mahlangane kanje inkinga isoye kuyini. Kodwa ke nje just ukutshela ababukeli yini kwenzenjani. Kwenzakalani? Ngifice uma sister efonini endodami. Xa ndiva ukuthi kudala bejola no sister noGaye. Okay, usisi. Ubani igama lendoda? Innocent. Yamazi Innocent. Yeah, yamazi. Innocent indoda yakho nawe. Indoda yami. Ninesikhathi singakanani ndawonye no Innocent? So now 1 year. 1 year. 6 months, yeah. 6 months. Yini leyo oyibonile yachaza njengamanje usuzwe indaba ekanje ukuthi kahle kahle khona omunye umuntu. Yini le ichazile ku Innocent usuzo disappointed kanje manje? Innocent unothando, unecare. Hleza ngicheck-a ukuthi ngiright, yabo. Yeah, if I need anything ngiyamfonela. Yeah, he shows up. Uyindoda. Uyindoda emadodeni. Konje soba nami uSnethemba? Uba follow ubani Innocent? Unesikhathi singakanani naye? 5 years. 5 years. Being on and off though. On and off. Yeah. Oh ngenzeka namanje ukuthi lapha bekusase off. Kwangekho off. Bekusazo on. On and off loyo include i-cheating noma u-on and off. Mase off bekwenzakalani makusuke seku off. Bekwenzakalani mase isikole in between so bekufanele omunye agoduka ayobona abantu emakhaya then Oh, nothi mhlawumbe suke nixabene onteli. Oh, okay. Multi on and off for my sister. Phela sesicabanga ukuthi mhlawumbe yabona. Khona isikhathi lapho bengike ngaya eJob eDurban la yofunda khona.
so Wasala lana yena. yeah. Oh, okay. So after mase ngibuya ke ngokwabe kukhona ukuxekanyana but sakwazi ukukulungisa Shuthi kwase kukhona hayi bengekafiki Bengakabi khona. okay. Shuthi bekukhona abanye wena ubambuki. Wena ubambelo. Ubambuki. Mawusubuyile wafica bani? Wafica ubayigama lakho mama? Nosipho. Nosipho, wafica uNosipho. Wena Nosipho uma ukhuluma naye uGuy ekushela nisaqala ukuthandana lentweni akaze akutshele mhlawumbe umbuza ngusunawo umuntu kwenzakalani ngempilo yakhe ama red flags sensandana kwazi ubona ukuthi ayi wena ngathi uyisigebengu something. Ngambuza ukuthi unayo umuntu wathi nakanamuntu and like ngimbona every weekend so angicabanga ukuthi unomuntu because ifoni yakhe ihlezi on yabo nangifuna ukukhuluma naye into ezinjalo nje ngiyamthola nje umuntu otholakalayo Pajama you can't even suspect ukuthi unomunye umuntu yabo pajama nje usuyazi ukuthi nanga umuntu nangu lapha kwakho. Hayi angazi ngifuna ukubona khona. Ofuna uyibonela. Yep. Mawuthi mayifika la umjida because uzombiza uthola ukuthi ngampela nguye uzoba kanjani isinqumo sakho sothini gcineni. Hayi ngimiyeke mina innocent. Oh yeah. Nakho ke. Hayi Mana- ngoba ngiyamthanda. Awusizwa. And kusekusho samthanda Yebo. kakhulu. Lisavutha nje. Yeah. Okay. Okay. Sne. Yamuza uma isisithini ngala. Wena nje hayibo wena ke uyimisele ngani ayo after into double ya nayo yethu nawe futhi ngeke nawe awuyimisele ukuhlona naye. share ntoni share ntoni ndahlala ndi1 nesibelethweni sama so ngoko endodeni ufuna sibaba u2 for what Hayi umlutho. So uzelana ukuthi ufuna ukumdampa or ufuna adampa usisi yakho bonakala bhutwami kubonakala wena noma yini hayi futhi sobonakala yo Isithembu mesicela mayicela yeah niyoke nenze njani mayicela mengathi nje mhlambe ngoba sekule situation ekanje ngoba senimbambile senimbambile bese sithi nje wena sinethemba nawe sisi uNosipho bengicela hayi ngoba nginithatha kancane bengicela niba abafazi bami nobabili ebengacela ingane ekuqaleni phela mhlawumbe besahlela mhlawumbe besahlela ke mhlawumbe unyaka ne6 months hawa phela ukuthi umthole imali asibamthetheleli ne no asimthetheleli siyakhuluma nje okay hayi ngiyaxolisa asingamthetheleli hayi ngiyaxolisa ngimthetheleli hayi bazomthethelela bona hayi nokukhuluma umthethelela bazomthethelela bona no it's fine asimbize and then uzokhuluma naye ke mama ne umtshela ukuthi eze usukhona la ngaphandle it's critical hayi but stay wood hayi umlutho hayi looting straight ke ngicela ungiconfirmela ngoba shuke siyazi number yakhe Yazi umlutho. iyo le Yeah. okay looting hayi yase KZN andisho leyo umlutho kodwa wase KZN nje babe hello Khuluma baba. I'll leave your voice. Sengifikile mina khawuze. Lapha phandle. Khawuze sahambe lapha phandle. Hayi akubalekanga iza babe. Okay, ngiyeza. Okay, shut. Cha. hayi ngathi kuzophuthuma ngihamba nobani uzomela uhambe nayo Mina ngihambe naye. my sister bengicela sihambe socasha ngoba ngathi siku open space angazoqhamuka ngakubi my sister Yebo bhuti. all right Hayi shawa. usho ngesinqumo usithathile ukuthi sizohlangana kanje ukuthi indoda yakho because angithi uthi uzoyicacisela yena wena uyamthanda But awusonibuze lento after 5 years yo. uyamthanda ne It's obvious. yes but sengibuzele ekuthenini mayifika la kusengenzeka mhlawumbe vele I choose my sister like why akhetha ukuba nenye intombi entsha why ukhona na ucabanga mhlawumbe ukuthi ngoba usefuna ukumove on mhlawumbe Ilento ngibawela uyazi nje. okay okusho ukuthi mayethu move on ready for lokho I disappointment Eshe. uzoba right Eshe. ngizokuhug yes Eshe. Ngizokududuza. Noma ngikabula. Noma ngaqabula. Andandana. Okay, ngicela ungajampisi mayifika la ku content wrong nani umtshela Hayi, calm khululeka, down. khululeka. Yes, yeah. Calm down. Bafo, ungasondela mfethu ungasabi, ungaxakeki ma. Ungathuki. Hamba kanjani bafo credit? No, bafo hamba kanjani credit mfethu?
So ngicela nje ukubingelela ngovusi mina igama mfethu ngiyaxolisa ngamakhamera novusa kumena nomuntu wakho yabo umuntu wakho usibizile wasitshela ngothando lwenu thina siyiDweza TV kune-vlog esinokuyenza ama-interview abantu abathandanayo just ubonisa abantu emakhaya nje ukuthi yabo uthando lukhona eGoli kuyaphilwa abantu abangangathi bayathandana nabo hayi ukuthi manje sekuyafetshelwana yabo into kanjalo so ayikho into embi uma isitha nje ubekasitshela ngendaba ukuthi nina konje senina how many years 5 years 5 years nendawonye uyasho kulo 5 years nina nokuba nama on and off kodwa still nisayindawonye into sakuthanda and uyimisele ngawo so ufuna nje ukwazi uma isisithi ukuthi ngabe nawe cabanga the same thing mhlawumbe wena unezinye inhlelo lengakini mhlawumbe yabo ilokho nje kuphela bese ke sizomtetela Hobini umuzo akangazi ngiconfused ngenzakalani. Uphinde lo mbuzo. Mara sisahamba then. No, I know. Ayishintshanga niyahamba vele niyahamba. Kunene surprise futhi esizonika yona egcineni siphethe. Ngithi mina ngoba sila uma isister usibizile washo ukuthi okay ufuna nje senze ama questions ambalwa no ithusi interview ama questions ambalwa and then yena sesichazelile ukuthi nina 5 years nindawonye wachaza kulo 5 years ayi ukuthi beku smooth bekunama on and off kodwa still nisayindawonye nisayibambile okusho ukuthi usayabelievele nekuthenini ukuthi nasemshadweni ningayibamba impela manje but then ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe unomqondo ofanayo yoni la anawo ngothando lweni or mhlawumbe wena awakabikho lapho ubona ukuthi seyajaha mhlawumbe naye relax mawuthi kanjani akajaha ngoba sike sayikhuluma into kanjena ngeke nayikhuluma into kanje uma sisiyamthanda vele nje like inhliziyo nesibhono uyazi cha noma sengizomangala kwebafo u5 years wonke sekuthiwa nje hawu uyadlala wena lutho mfethu so usho ukuthi nje mfethu ke izintombi awusheli mhlawumbe uma unolova wenzeki mhlawumbe ugange yabo ukuganga kuyagaga kodwa mina ungabanjwa mara mina hlezi most of the time ngihlanga nginayo so isikhathi sokucabanga into kanjalo ngibalesa namajida nakhona futhi yabo so njenganangamayo yabona no uyasho ushilo ukuke washo futhi nokuthi unokuya sometimes mhlawumbe uke wahamba eThekwini wofunda yabo wabuya nabanenkinga kodwa ke wanga understand uma ubusosali wathola omunye or bese kwenzakalani kodwa ke nakho namanje nisabambane ngezandla kasemnandi yena ukuhambeni kwakhe bengasilula yabo vele ngoma nivume umuntu athi uyofunda things are happening phambili yabo and ngeke umnqabele futhi ukuthi ayofunda futhi at the same time so then everything gcina no ngiyakuthola bafo so my sister umfebeli lutho next umjoleli next awenze ukuhalele ihlo phela inkinga iqala ehlweni unokubona kodwa ubuye uyikhuza yabona okay no ngiyakuthola nje yami pick up power for lokho ngicela ukubuza ke doc ukuthi uma isister mangathiwa uzwile uyabamba ukuthi uyaganga uyajola or ugangile hayi uyajola mhlawumbe nje uqabelene nomunye umjida kuphi ngaphandle bekuyiphathi mhlawumbe or something ungamxolela yini mhlawumbe uzongolova uthi uyazibona umuntu wakhe enza into kanje or mhlawumbe uyibonele wena straight ungamxolela yini unikuza nokubona kufani because yazi abanye bazokutshela athi ukuthi bamfuna mhlawumbe nangabona singakhuluma nodava lapho yabona jolo uthi ngaba indaba serious kakhulu ngavele be serious ungaxola yini akuzodependa kuzodependa ukuthi into like dala yenza kuzodependa ngalesimo leso ukuthi ke suka kenzakala because maybe kusuka kune reason ukuthi why suka yenza so yebo so ngiyangami ngadepend mawuthi lapho uyachaza ukuthi yena ke hayi ireason ayikho baby kube yiphusa ngiyaxolisa akuna reason ukuthi why ngiyakuthanda ireason ayikho okay kona ngaxola kodwa ukumthemba kuzothi kuncipha kancane okay same question ke mangathiwa wena lento lade ngibuza wena oyenzile expect ukuthi yena enze njani akuxolele or kunciphe itrust na kuye kodwa niqhubeke nithandane u expect ukuthi enzeni mina ngizokuthi angixolele because njengoba ngisho kuzoba kunezizathu mhlawumbe izizathu sobe sisuka kuyena or nami kuzodependa nakhona but ngizo expect ukuthi angixolele nami because ngizobe ngayenzanga ngikuthanda kwami nalento leyo you understand angeke ngimane ngisukele ke sijabulile 5 years wonke then really blue into yesikhashana nje ingene phakathi kwethu ngiyathola bafu ngiyathola no mfethu uyilokho nje uyabo lokho kusho kuprove ukuthi my sister yamthanda kuprove uthando lweni ukuthi hayi lu right luyathembisa singanidlela isikhathi esiningi thina sizoqhubeka nosuku lwethu nani niqhubeke nosuku lwenu but sizocela ukuthi sikunike isurprise yakho
esithenge naye sihamba naye umama kube i-choice yakhe and then thina ke sase si purchaser sathenga thina yena ube i-choice yakhe thina sase sathenga uyabo so socela nje ukushare nalo surprise bese siyahamba ke niqhubeke nosuku lwenu niqhubeke angazi ukuthi niyaphi kodwa ngiyathemba ukuthi usuku lwenu luzoqhubeka kahle hayi asazi ukuthi mama surprise ngathanda kodwa sorry ukuthi awathandi mfethu ngizocela nje mfethu uze ngala uma nje vele ubheke khona le ya mana nje ubheke khona le kuleka bafo ubafo lo ngembiza umgijile ngihamba naye sisebenza sonke so bengeke simene present la ubuzoyibona okay so uhamba ocashana ayiwa don't worry my brother oh yeah siyadumela sondela bafu ngizokubalela nje mhlawumbe kathathu bese uyaphenduka ne 3 2 1 ungaphenduka mfethu ibafo ibamba ubuso khamba kahle ubani lo who is this Kima ufuna umbuza khona uzosho something ngakhulume hawu say something ufunani manje Ufunani? yenzakalani baby i-surprise bengibizele yona Yamazi Hawu. Innocent, khuluma phela. uyamazi Uthe wena unamuntu. Azange washo kanjalo yini? senina how long ndawonye 1 year 6 months. 1 year 6 months Yeah. Cabanga. Lokhu udlala ngami 1 year 6 months yonke. 5 years ngapha Cabanga. 6 years 6 months ufunani la kahle baby kenzakalani baby in kubani lo ubuza ukuthi umaze kanjani mchazele hayi akangeni ndawo lapho ubani lo Khuluma. Asangazi. akhulumeke inkosi ayini awuphuma amagama should benze kuzosichatha kahle lo mfethu ngichazele ke thina kahle nangu umuntu osibizile ne surprise le besingayazi befihlwe ngale asiyazi siyabona hawo okay umuntu kanti surprise le awuwo wonke lo into ifuna kahle uzophendula mamela uzophendula ya ngizopha okay uthini ubani okay ngiyamazi ya sazana mina nawe kubani uza yena uthi ubani wayifanele ngibuze yena kodwa waziwa nguwe angithi uwombizela manje ngithandana nawe angithandani naye so ngibuza wena muntu wami uwombizela manje ngamaya ngithi wabiza nabantu bama-camera manje la yonke into ifunayo le so bangamsini so yang-expose amaye ebantwini bangiwepha umsindo chathi ngiphansi kangaka ubani lona yazi ukhama kanjani buza yena uthi ubani uzokutshela wayifanele ngibuze yena kodwa wakho mina ngibona wena bafathi wena ophakamisa umoya yazi mothi sisi uyarasa mina ngibona ekhava umuntu ophakamisa umoya la uwe wena phendula nje into ebuzo sisi okay ngiyamazi baby ubani Khuluma. okanye akanagama okay asivele sihlale edabini ngiyamazi okay we had something njengoba yona ubusa sigela obvious mfethu sike sathi ukukhilizisana ngalokho bengengize ngisale ngibe lonely nami bengazi ukuthi wenzani le understand 3 years ago phela lokhu mina ngahamba sisaqala ukujola ngabuya unyaka uphelile Njengoba ngichaza, so ufuna mama. nje ukuthi kona July from there mamele njengoba ngichaza bengengize ngisale nami ngibe lonely la ujole naye ngikhona if 1 year 6 months ujole naye ngikhona mina engakubuza bafu ukuthi mhlawumbe usisi mayikhuluma kanje ethi wahamba niqala ukuthandana okusho ukuthi ngoba lo ena 1 year shuthi bekhona abanye kade ujula nabo before even lona mayisuke ngikhona asingayi lapho wafu okay ngizama ukuchazela nganto la njengamanje because angithandi ukukhuluma kakhulu kumele sela siyakhona manje then all of a sudden yonke lento speaking yamazi guys we had something naye okay head and lo something lebeninayo lo something beninayo bafu naye uyitshela ubazi ukuthi into serious bengazi ukuthi uyamkhohlisa udlala ngayo unless if uwazi ukuthi ni i-contract kuyaphela No, bengazi ukuthi contract. Bengazi nokuthi unomuntu. Uthe kimi akanamuntu. so bumthando uyimisele ngayo Yebo bengisimisela ngi.
So yini ongayisho mhlawumbe ngoba usuthola ukuthi nangu nomuntu lafuna ukukhuluma. Akakhetha. So wena usamthanda kahle. Yeah, ngisamthanda. Mayithu ukhetha And wena. angiyimiyeke. Mayithu ukhetha wena uzovuma. Yebo ngizovuma. Yakuzwa lokho ngithi. Hey wena man. Khetha Innocent intombi yakuthi khetha. So nawe mayithu ukhetha wena uzovuma. Bakakhethe sizobona apho khetha. Nawu ngitshela ukuthi ngikhethe nawe. Ndizothini nanku Ithe nje. yakho baba. Nanku nje ayisho siyakujabulisa sobabili. Yazi indlela zimbili. Yazi ngoma kaSichaba ethi khethe yakho. Okay, nana ngiyaxabanisa angeke ngize ngikwenze lokho khetha. Sengichazela iphepha usikenzakalana ngithi. Baby na. Yena uyintoni mina mangizoba ubaby. Ngiyachaza usikenze yena ngithi. Ngiyakuzwa sithando sami but yena uyintoni. Mamela ngichazela wena futhi angithi ngiphila nawe mina nawe sibuya tuka. Okay, whatever yenzekile kimi naye yenzekile but for the mere fact ukuthi bengazi ukuthi nawe ngihambile emuva kanje. Bafuna ubuze beniyisebenzisa condom now. Mfethu singayi la. Okay. Please. Phendula. Yabo ngiyakubuzela imibuzo eminingi. Hayibo. Nguwe umuntu ona 5 years lo. Kuthene so ikuphendula izinto ezibalekile. Omunye umbuzo nje ubafo angathi engawuphendula nje fast. So wena mfethu uthi ubehambile ngithi ubungazi ukuthi wenzani ngale eThekwini. So now what decide wenzani uqala relationship ngapha. Okay. Ngiyaqhubeka umbuzo. Waphinda usiswenzana wabuya. Mebuya why ungaendanga relationship no my sister uqhubeke nomuntu wakho ngoba usebuyile. Lokuthi mfethu angithi bengakamtsheli ukuthi khona into engiphila naye straight. So sengimani ngiyamjikela just like that. Ngicela ukubuza. Mina ngihambe 4 years ngasajola ngahamba kunyaka olandelayo ngaya eThekwini ngabuya. Lo 3 years bese ujola kahle kungekho mistake ngekho nix ni kulapho yena ngene khona. Okanye yimi bengicabanga ukuthi akho mistakes. Okay, ngizokutshela ivar ke ngizokutshela ivar. Lemavara lokho ayenza. Mamela asingayisha idipha ngithi ngifuna siyicede yonke lento. Yazi nje angisafuni But bafune enye into akusiza ukugula kancane uvele usazofa yabo. So sesilana vele mfethu uma kuthi iyahliphika okuningi sokukhuluma siyi2 mina naye. Akho into engizoyithetha nawe mina nangama camera nje. Kamereni why? Okay wenza njani ke kule situation ke ngo? Anginakhetha next ngicela sichube ngendlela yethu. So motho okay next time uyamiyeka lo mthamo. Kwenziwa njani ngapha senze njani ngapha? Ngabafo. Umuntu wami engiphila naye before you and stuff. So I guess njoba ngiplane yonke lo msangano lo nazo ngihlanganisa la senitshele nokuningi so ngibona ukuthi khona samele ngidike deep ngichaze seniyazana bla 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 kona lokho and stuff angikhethi fokola Awukhethi ngicela mina nawe namhlanje sina ama plans wethu angithi siqhubeka ngama plans wethu unless ufuna ukusana labantu bama camera la uyiplayer ke. Ngicela ukubuza ke ngo. Akekho omunye khona ngaphandle kwakhe. Uzolo umbuzo kwa my sister. Cha akekho khona. Sure. 100. So yini mhlawumbe ukuthi akekho umunye khona uyamxolela yini ngalo ningancenga no 3. Kula ngiyakhona budwana. Okay. So mina ngizoba sure kangakanani ukuthi akekho sezongena. Ngoba kwamaya akekho sozongena ezini ukuthi ngisazothola umunye umuntu. Ayisho usomtholile. Manje uyamchitha. Sengikhona. Uzophinda ufake omunye. Uchithiwe sisi. So mina ngikhona. Uzophinda ufake omunye okanye ukhona ocabangayo ukuthi Uyazitshela ukuthi uzolungisa khona. After lokho kuzongena omunye. No, I'm just asking. Wena yedwa. Okay, lento kanje uyabo ithi kanjani? Asizame ukuthi like digest or whatever because umntana abantu ngibe naye hayi ukuthi uzuyamdabukela umntana abantu. ngifuna kuba fair nama yabo because kuyafana into kuyalina le ngengispanede kube khona naye okay udlala indima yakhe Bezodlala indima. Bese stuff nani so ngicela ukuthi into siyamkena ngifake emakhaleni. mama ngene emlonyeni angizwe ukuthi Umbiza mama. mamela ukuthi ngithini asiyamkele into kanje if wena nawe ifani nithu decide ukuthi Ungayi ke lapho ungayi ke apha. Nguwe moshile. Ungakulinge nje. Ungayiqali. Uyaqwa. ngifuna ukuba nesolution angizwe sibala ngithi ngifuna ukuba nesolution yalento ukuthi iphele yonke lento ngoba nanathi nizela ukuzosicabanisa la Lutho. Umfowethu. Okay, ngiyakuzwa mina mfowethu lokhu chaza ukuthi awusingihlala udabeni ke manje. Angake ngisukusho kangaka lokho noma ngithini mama ungena emlonyeni ngifuna lokhu ukuhlala uthi etabeni awusingihlala udabeni, awusingihlala udabeni. Pheka ke mfowethu. Yabo.
Okay, yazi asinike ithuba hlala udabeni. Yeah. We go siba fan unisafuna ukuphila nami. Yeah, safuna ukuphila nawe. Sono sakho. Mama, Khuluma bhuti. usafuna ukuphila nami. Hayi uyangiqhela wena. Pendule. Sikhona ukuthi siqede yonke lento. Andiyazi anikabi kho sure. Ukusho. Thetha ke lento ubufuna uyithetha. Awugqibela. Okay, mina nginakukhetha umuntu lo. Ngokuya ngami hayi ngo I think it's fair ukuthi siqine kaso yonke lento. Usho ukuthini ke yona? Isho ukuthini le nto isho yokugcina kasho? Ithini? Hayi andikuvanga nyanyani la. Uthi yonke lento iphelele la manje. Nibe over nina nobabili. It's done. Oh, utsho loo nto kanti. Iqede manje lento yakho. Mamela, ngiyora ngithi baby. Yonke lento akunakukhetha ngathi si high school line nani. Lento sibambeni ngaso. Ibanjwa kanjani? Thina zana ngithi. Kusho ukuthini ke ngokulokho? There's no need ukuthi ngilonge ukuthi ngiyakhetha ngiyalena le. Oh so usithatha sobabini. Isinoma sisasana leso. Uthini? Mina ngiyavuma. Ngiyamthanda. Hayi ngicosike nisale nobabini. Ungeke ngikwazi. Hayi ndumxhosa mina bhuti akusakushiwe ekhaya ukuthi isithembu into ebambekayo. Siyaxolisa. Hayi angishare. So Hayi. Angishare. So if niyayiqhubeka ngicela bayindlela. Angishare. Ukhona emvimba. so yini ezokuhlalisa wona manje la ukuthi mina nawe sichubeke sizona. Akaphumi. Uyamuzwa uzafuna ukuphuma ngithela. Xelele kaloku yena aphume. Or else ndiyaphuma. Hello. Hi. Yeah, ngicela lento sikhulume siyithuma. Akho nto enzoyithetha nawe. Uyaphuma. Yabona la angikhulumi ngabe but kuyacaca ukuthi even if uthi uqhubeka nawe kunzima ukuphuma ngale. Khame bhuti. Onkosi yakho. Ufuna ukuza mina nje. Akaphuma. Angeke aphuma. Uthini Phuma wena? bafu. Phuma somewhere. Kumele uphume somewhere. Khona lapho kumele uphume khona. Khona la akasawuboni khona umnyango. Akasawuboni umnyango. Kusho ubini. Akasawuboni umnyango. Basixaxeka la yethu wabamba onke ama calls akhe. Ngisube ngiphi mina? Like I'm trying to cabanga yonke lento. But ke masingaphindeli khona. Makaphuma. If akaphumi ngiyaphuma. Kuyaphunywa ke. Into izokuhlalisa le. Mhlawumbe. Njengoba ngishilo mina angeke ngize ngithi ngimshiye ngenxa yokuthi okay so zidala nginayo hayi ukuthi nawe ngithatha kabi and stuff manje sishayisa ngomoya because angeke ngize ngikhona ukumluza yabona For now. Into yamanje leyo. No. Into yamanje esikhashana. Ungahambi kakhulu. Angikhazi lo ukuthi ngicela Ungasheshe move on. Ulinde. ngicela usatha amagama washoyo. Athethwa yimi wena wathethe. Sakulindile. Wena wathethe lamagama. Qala sengibuya naye kudeni yabona so ish Niyaphi abantu buyekudeni baba. angifisi ukuthi lento ibe otherwise yabona so njoba asho Mina ngibona I think sisiyakudla. I tried my best now. You'll try your best in bafu. Uthini vele kahle mfethu. Uthi you'll try. Uzashaya nesingesi akumnani banguye. Most you'll try your best. Yini ozoyithatha? Uthini kanti? Yimi uthini into yakho? Into izayiphela kanti bafethu sengicacisile ngithi Isiphelile. Okay njalo. Okay. Yeah. No ngikhuluma actually bafu. Usuyicacisile wena. Usuyicacisile. Utheni? Uhamba nobani? nomntwana. Nomuntu wakho. Okay. Ngicela uqala kuwe nakho ke. Khuluma sizwe. Usho? Yeah ngisho. So uthi indaba yakho mfethu uthi uhamba nomuntu wakhe and uthi for now ungabaleki kakhulu. Hayi ke wena ke. Akathandaza usangithole ngisamlindile ngoba angeke ngilinde mina. So my sister uthi uhamba nawe. Hayi andihambi nawe. Ake. My sister. Ngimzothi hawu. Oh my sister. The ball is in your court now. Yeah, sala nami umntwana mos. Bafu uzonza njani? Ngizokufonela. How? Hayibo. Ngathi usele nathi. Yabo uthi usele nathi? Wena usuzele nathi. Ngicela usondele lapha. Usele nathi. Yithi abantu bakho manje. Hey. Uyithini le ndaba? Nah,
Ubonile bakushiye Bangishiyile. la Kabuhlungu. bobabili. Yo. Bahamba. Bekahlahle bekangiuse. Hayi bekangifake And mina ngitshela usazobuye ezokuyuza futhi. Ngeke shema akakhohle. Njalo manje ufuna ukupholisa lapha Yo. bese uzokuhlaba ngecall. Ngeke ngiyibambe ngiyablocka manje nje. Uzokufonela. Ngizomblocka nje Uzoblocka? manje. Yeah. Amblock esibona. Awu usipela kuya unblock. Ngizoblocka delete. Block and delete. Yebo. So mana uzokwenza njani ke manje from now on because indoda usenayo namhlanje kuseni uvuka unendoda. Manje nje before kushaya u12 emini awusenayo indoda. Hawu noma ngathatha wena. Hawu Ayi. mama. Cha ke mina hayi. Uzosala uyivala bafo. Mina nginankinga bafo. Osipele ngivala. Okwesibili ngivala, hayi ngizoqhubeka ngivale ngabe nihamba. Mana mfethu like awuphathekile kabi ngale nto iqeda ukwenzeka uright uclient lo manje. No ngiphathe kabi yazi sham. To be honest, cabanga 1 year 6 months ngiwaste nje. And then Hayibo. uzokushiya kanje. Cabanga umuntu azongitshela ukuthi uzokufonela. unomuntu. Akhethe yena ova mina. But Hayi, umthanda Shem. serious wena. Bengimthanda, bengimthanda kakhulu. Mina ngicabanga ngivele ezivlog eintombi zakho zombili. Angisazi phela ngize ngiconfuse Chris izongitshela ambani. Nalo omunye. Nalomunye angithi phela u2 manje. Akhetha mina. We bafo uzala uvale show. Angizoyivala mina. Ucima imic lapha sifuna ukuzwa amanyundo lolu labenza khuluma. Asifuna ukuzwa hayi okwesibili ke ngivala uhlelo. Ubafu impela uyakhuphuka. Lezi ngane nje zimbanga ngafana ngapha. Futhi lama episode ngathi singadropa landelana. Anyways bafethu sifikile sasebenza nibonile ukuthi kwenzakaleni egcini kosuku thina ezama ukuyenza ukusiza siveze iqiniso. Siyabonga isupport bafethu iDuyaza TV lena Duyaza Brothers siyabonga kakhulu bafethu. Danko.